Hallelujah.
uNkulunkulu ufuna wena ukuthi wazi ukuthi uma ngabe izinto ingenzeki kanje shuthi kumele ngihambe ngiyohlale ngiyongqongqoza ngoba sekukhulumile ikomiti nalo lahlule ukungisiza shuthi indaba yami sekuyindaba yekhansela angeke wena uyiyele lapha la eThekwini uyobika koNgqongqoshe bakhona ngazi babizwa ngani uyobika udaba lakho laseNanda kuyikhansela uma kwaziwa lokho. Haleluya. Ngifuna ukuthini bazalwane ake sikhulekele ukulalela. Haleluya. Sikhulekele bazalwane ukulalela uNkulunkulu. Ungangibheki njengoba mahlaba Nkosi yami. Ungangibheki nje njengokuthi usho kahle ngoba kuno-1 kuno-2 kuno-3 ke uyitshele nje noma ke ukholo ukuthi akuye kodwa uyitshele nje ukuthi what if uyena uNkulunkulu ukhulumisana nempilo yakho ukuthi nawe impilo yakho ishintshe kuyoze kube nini ukhonza uNkulunkulu ngendlela othanda ngayo. Yazi mina ngisasho lezi zinto ey'nkulu Nkosi yami sengisho nje le ndlela wena oyikhethele yona ukuyiphila uphinde futhi uzophila ngala. Uyamajina ukuthi bangakanani abantu abangamfuni uNkulunkulu ngenxa yempilo oyiphilayo. Ekuseni ungomunye umuntu uvuka nabanye abantu ntambama ulala nabanye abantu uphila nabanye futhi abantu ukhuluma enye language sithi siqeda nje la ngaphandle ibili language isishintshile. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu lasifunde khona bazalwane uverse 7 wakhona funani ukuthula komuzi lapho ngilithumele khona niwukhulekele kuJehova ngokuba ekuthuleni kwawo niyakuba nokuthula. Banye bathunjelwe ifweni bazalwane, banye baphila impilo abangasayithandi, abanye bayahlushwa ngendlela ehlukene, abanye bayalinyazwa ngamazwi every day, abanye abafisi isho nanokuthi umzalwane abone la ehlala khona ngoba impilo ayiphila la ehlala khona akafisi bona bazalwane. Emini ake kubonona loyo bazalwane ayilungiselele abheke kuJesu enguqalisi nomphelelisi wokuphila kwakhe aphenduke ngaphakathi umenzele abantu phenduka wena ngaphakathi enhliziyweni yakho. Ayikho bazalwane into yenza uyenzela omunye umuntu osiyami especially la ekholweni. Umuntu nomuntu bazalwane ujajwa ngendlela yena alizwe ngayo ibhayibheli. Uyabona ebandleni laseCongo Christian Fellowship Center akekho uhlobo lomfundisi ongakaze lifike nabazalwane sokhuluma okusho ukuthi hayi angazi noma nami ngikhuluma engingazini angazi. Kodwa bazalwane ayikho inhlobo yokungcwele esingakaze sitshelwe ngabo, ayikho inhlobo yomkhuleko esingakaze sitshelwe ngayo. Ubaba uBishop wenza show ukuthi yena la engafinyelelanga yena khona ubiza abantu abaziyo ukuthi bazogcina befinyelele lapho. Okusho ukuthi wonke umuntu into ayenzayo uyenza ulazi kahle iqiniso wemathineji. Nifike ngale nifundiswe njengabantwana, niphinde ngala nizofundiswa njengabantu abazoba badala nabakhulayo. Okusho ukuthi akekho umuntu ongayilandulela. uJesu uma efika akekho mina umuntu isho zalwa yinkosi yami akekho umuntu engamtsheli akekho. Ngimtshela ngoJesu ayakekho. Kungakho ngithi uma ngabe umuntu efa uma ngabe
ukwazi okuhle nokubi uyoyilanda kaNkulunkulu. Ugovernment njengoba lethi ingane na 12 years yakwazi ukwenza inqumo awunezulu phela. Ni kanje no government. Ngoba ubekwa uNkulunkulu. Imithetho yale South Africa eminye yayo ivunywa uNkulunkulu. Ngoba vele ehambisana nezwi lesiprofethi saprofethwa. Aphathi ke makwadlula 12. Usumuntu omdala. Hallelujah. Noma ngaka wonke umuntu ekhaya. Uthi akushele kwaze kwashona ishugogo nomzala. Kodwa uyabuzwa kuthiwe uma ngase kuthiwe sinikeza u1 no 2 no 3 ungakhona yini ukuhlala wedwa. Ungakhona yini ukubheka abafowenu. Isikhathi esiphila sona ingane ayisathathwa. Seyihlala ingane egadane zodwa. Belokhu befika nje belethayo amasopa angavuthwa. Belokhu bebuza ukuthi nisengakhona yini ukuhlala nodwa. Noma ningakhala nithi ngeke nikwazi, kodwa niyahlala nje nodwa. Ngoba umthetho waseSouth Africa uthi usumdala, usungakwazi ukugada abantu. Uma ngabe umthetho usho njalo, shuthi nowasezulwini usho njalo abazalwane. Ulona loyo oyilanda makwenzile sesemzibeni. Kuzwakala kube bazothi ukwesabisa abazalwane leyo nto. Kodwa loyo naloyo bazalwane ongafuni ukwenza intando kaNkulunkulu uyosho ezulwini ukuthi bengayenzi ngobani. Ngoba uma ngabe uNkulunkulu ecorrecta kwisimo sakho uyakunikela kunephepha kodwa bese nimtshela indlela yokuphila. uNkulunkulu okufakile kuleso simo uphinde futhi akutshele ukuthi uzophila kanjani kuleso simo. Hallelujah. Okusho ukuthi awukwazi ukuphila impilo oyithandayo engenaNkulunkulu. Wonke umuntu uyoyilanda ngakwenzile sesemzibeni. Njengoba nje una 30, una 40, una 50, kodwa usakhumbula ukuthi una 12, una 13, una 7, kwenzakalani ekhaya. Zijayele izono zakho ezulwini. Njengalokhu sikhumbula. Uma ngabe umzalwane nje usanesono asithi uma ngabe usikhumbula ushow over kusho uzakwadlula kuleso sono. Isono sakho ukuthi uhambe uyozi nakulula kahle. Udlule kahle kuso. Hallelujah. Bawathi umuntu baba awukwazi ukwenza isono iminyaka ewu17. Usenza isono usoba umdala uwazi ukuthi wenza isono for 17 years. Bese uthatha 1 hour uyohlambulula isono for 17 years. What akwazi. Wathi mase kumele uphulukiswe. uNkulunkulu uyokwazisa ukuthi yiphi indlela okumele wenze ngayo. Ngoba leso sono sesidlala isikhathi esingaka kuwe. Usenze uphilele. Futhi uyiwenza ngathi uNkulunkulu akakhulumanga ngaso. Siyabonga bazalwane. Lokho phela engifisa ukusho ebandleni kaBaba uNkulunkulu. Ikakhulu bazalwane la sithunjelwe khona. Banye bethu bathunjelwe emndenini yabo. Banye bethu bathunjelwe efuweni. Iba neqiniso nje kuwe uyihlambulule, hamba uyihlambulula. Uyihlambulule. Noma ngathiwa usihlambulule kangakanani, kodwa noma uyihlambulula iyaphela yonke leyo nto. Ngiwufakazi bazalwane. Hallelujah. Noma ngathiwa isiphi isifo uNkulunkulu uyasiphilisa. Ke wafakazi bakuzungu la ngaphambili. Noma ngathiwa isiphi isifo uNkulunkulu uyasiphilisa. Uphile bazalwane. Noma ngathiwa
ngiyakutshela bazalwane kuyiqiniso. uNkulunkulu uzokwambulela ukuthi ubani ozosiza kulelo daba. Ufike kuye ungafiki ngobuqili. Ufike kuyihlanzi. Uthi baba ubishophi uma ngabe usuqoqa wobudoti wakhipha ikhokho zonke zamabhayisi zophuthu, iy'tshela zonke wayifaka eplastic omnyama, wayithatha wayibeka emgaqweni ukuthi umasipala wenzani ngakho. Akusikhona kwakho. Kodwa wena uklina umuzi wakho, washo ngala ngelinye ilanga, wathi ake ufike uklina umuzi wakho, wathi ake ufike uklina umuzi wakho. Abantu batshela ukuthi ukhulunywa ngokuphakamisa imbhede, klina umuzi. Uzombona uNkulunkulu bazalwane. Klina umuzi. Lapho khona uNkulunkulu ehlala khona. Uzombona uNkulunkulu into azoyenza. Thank you, Jesus. Mletha ngento eyodwa. Hamba uyihlaza. Angivele uyakhona. Angivele ususindisiwe. Hamba uyihlaza. Hamba uyihlaza. Ukhulume nale wakazi utshele ukhuluma. Uzobona uNkulunkulu. Futhi uzoyizwa ilevel yomkhuleko wakho. Mawuthanda qala uyihlaza wena uyibhale phansi. Ngenza u-1 no-2 no-3 no-4. Ngenza kanje. Uyihlaze. Meja ngento eyodwa. Ungabonge umuntu mawusula uNkulunkulu. Meja ngento eyodwa. uNkulunkulu ayikho into engakwazi ukuyilapha. Ayikho uNkulunkulu into engakwazi ukuyenza kumuntu. Zihlaze. Wawuklina umuzi uNkulunkulu akumele ahlale kuzo. uNkulunkulu isefile. Uzombona bazalwane uNkulunkulu besefikile. Akekho umuntu bazalwane oyinekayo. Ayihlaze bazalwane bonke abantu abasetshenzisiwe ezwini, abantu abahlasiwe, abantu kuvelile amahlazo abo, kuvela ukwehlulela kwabo. Wonke umuntu uNkulunkulu athina emsebenzisile. Umuntu indaba yakhe yaziwayo njengoba uhleli phezu eyakho nje. Ngoba umuntu uthakathiwe. Ngoba kazi uthi na uphumelele ngoba uthanda obaba. Ngoba uthi nje wena ingoba nakho wena uzala ubani. Impilo yakho mayaziwa uNkulunkulu. Impilo yakho mayaziwa uNkulunkulu. Ngicela nje lesi sikhathi bakwethu bishop ezosikhulekela egameni likaJesu. Ekhaya bazalwane. Isandla sakho esifubeni. Uyazazi izono zakho nje wena ezithi wena ozenza pocket knife. Abantu bebhekile, abantu beshalaza, abantu bebalekela bezama ukuthi wena ungabonwa yikho. Thatha isandla sakho usibeke esifubeni, uphenduke ngaphakathi. Mina ngisho uzoza lapha. Angisho uzoza phambili, mina ngithi wena phenduka wedwa. Phenduka wedwa. Asikho isidingo sokuthi uba mahlaba wazi amahlazo akho. Kodwa uNkulunkulu ubalulekile ukuthi awazi amahlazo akho. Angikwazi ukuba muhle kuye, kodwa phambi kaNkulunkulu ngingamuhle. Phenduka ngaphakathi.
kakhulu uqiniso